Alikho nje ikusasa ungalikhanda nentombazane yazalele enye indoda. Madoda musana ukuhlaza imndeni yeni ngama rejects. Hayi, asakhambanga kahle. Nabona bafethu le video le ikhuluma iqiniso elibhlungu. Yilamaqiniso lawa okuthiwa akhulunywa. Okuthiwa uma wakhuluma kuyobhidla ngisho imindeni. Ilawo maqiniso ke lawo ke. Azivume nje bafethu ukuthi abafana babe nehaba kulokhu bakhuluma iqiniso ongafanele belikhuluma bafethu. Le qiniso lelana wonke umuntu uyazi enhlizweni yakhe ukuthi le yanto akufanele ikhulunywe, futhi uyazi ukuthi iqiniso elimsulwa futhi. Kodwa kunayo into bafethu efika yanyanyisa kakhulu. Yabona, siyakubona nje kwevidiyo bafethu. Yabona into efika yanyanyisa kakhulu ukuthi lento ifika yaceselwa amadoda. Amadoda ayastisha manje le video agcwele abafana laba. Uxaka ukuthi amadoda angenaphi ngoba le video le italabha abantu besifazane. Nakhona futhi lo madoda lawa aciswe le video la amadoda angaganwa abafazi abanezingane zabanye abafana. Amadoda angaganwe ngisho ukuganwa ke. Kodwa wona abasela kakhulu yazi bafethu akaze ngicasuka kanjena ngicasula amadoda. Kanti bafethu ngempela njengamanje kodwa asekho nodwa amadoda bafethu. Uyindoda enjani ngempela ocasulwa yinto eqondene nabantu besifazane, ubhizi nje wena udefend abantu besifazane nje uyabadefend. Hayi bafethu hayi. Yabona nkosipela angazi ukusho yikho phela ngoba phela amadoda ey'nsuku zokugcina. Kodwa nje bafowethu musani bafethu ukuba abafazi bafethu, musani. Yabona into mayitelebha abantu besifazane fanele icasulwe bona abantu besifazane, kube yibona abayiphendulayo. Hhayi ukuthi wena uthi uyindoda wena kuthi kukhulunywa into engaqondene nawe ehlane nabantu besifazane engakuthindi ngisho ukuthinta nje. Yabona wena uyajika lapho uzoba seleka. Hhayi kahleni bafowethu.